Awu baba kaBlue Juice uvela lifake ngakhuluma ngalutho. Awu vela lifake lonke. Engakhuluma ngalutho. Awu lencane likhulu vela lifake ngakhuluma ngalutho. Awu baba kaBlue Juice uvela lifake ngakhuluma ngalutho. Awu lincane likhulu engakhuluma ngalutho. Blue Juice, Blue Juice, Juice. Mhlawumbe uyayibuza ukuthi why ngi-excited kanje namabutho ami. Isitolo kakhulu into eyenza sibe excited kanje ingoba kushayile Shandisi le thina nomama bakwethu yabo. So amajongo engisebenza nawo si-right, sinabantu bethu esibajabulisayo nabo bayasijabulisa yabo. Uthe ungishayele le Shandisi le ngamshayela le sahlangana phezulu cabanga-ke totoloza igqe bekuhlangana emoyeni yona ngwawunyoko. Kunzima kushubile mhlambe nawe ufuna kakho yakubona lokho kwamadoda ngiyakutshela mina ngeke ngikulahlise kamereni shisa kakhulu nasemzimbeni nje in general naku nokwabantu besifazane mhlambe uyabona ukuthi uney'nkinga eziningi ezithinta abantu besifazane nama-periods wakhe awahambi kahle uhlezi abafana behlezi bethi uyabanda shaya Shandisi ngeke uphinde uthole umfana ozodlala ngawe alokho ekutshela ukuthi wena uyabheda ntontoni shaya kanye akube kuba uwena-ke manje oshaya umfana nge-one night stand umzwise ukuthi uphethe isifuthi esinjani athi uyakulandela mase uyamshiya athi esethi uyakhohlwa wena uphinde ubuye uthi ya wena usukhohliwe wena ukuthi mina ngiphuza i-Blue Juice yabo uze souza kanje akhumbule lesasifuthafuthi nansi inamba la ngezasi thenge yakho thengele umuntu wakho nobabili mhlawumbe uney'ngane ey'ncane 13 to 19 ama-teenagers nawo futhi akwazi ukuthi athole yawo ama-products angakwazi ukuthi awasebenzise uma ukuthi aney'nkinga mhlampe ezithinta ama-period yabo thenge yakho-ke manje inamba ikhona la ngezansi.